Hey, mfethu ngicasuke kabi yazi. Mi indaba manje konje. Awuthathe lento mfethu uyilahla le. Awuthathe uyilahla lento mfethu. Konje into yakho manje silahla kanjani ophela into yakho le? Angisayifuni. Yabo njengoba lokho sithathe lapha kumakhwezi. Ngigqoka ubusuku bonke mfethu ngiyancinzelwa manje ngathi nginotwayo. Lo muntu lo khonto ayifakile la mfethu ebhedami. Ngiphuphe nje kabi into akazi uyibona ufake nesinyama nje ngawufayo. Awuthathe uyilahle. Vele ngilahle nje konje. Vele uyilahle mfethu angisayifuni. Hayi angisayifuni nje mfethu. Ngiyakuzwa konje. Yes. Yes ndoda. Ndoda sebenza kanjani? Sebenza ngejimi ndoda. Ngagcola ngani? Ipamuzo 5 noma push up 5. Pat. Phezulu. Dismiss. Hayi wena too short man. Awutswa wena. Shwileka man. Mpanga. Hayi nongolozi. Awushuleke la so lenkunzi. Lapho. Nongolozi. Ungakanani thole lenkunzi. Hayi ngangawo umncanyuka mangubani. Omanana. Ngone. Enongolozi. Khona ngifuna ukuncinza ngayo kancane. Funda la mo. Uzwile uleli shayina lilanga phakathi leli sasihleli ngale kule yajele lasha. Ishayina. Ufuna ngikukhumbuze manje ukuthi la kwenza kanjani ishayina. Lapho. Ishayina leya. Ela thathela unongolozi umbhede. Ayilela kushiye ngathi umlenza uqondile kahle nongolozi. Elamo. Lila kuleli jail. Angilibonile nongolozi. Awubonanga kambi ithole lenkunzi. Hayi lutho. Njengokuthi nasidani lapho. Kwegoodness salo. Kodwa ke lapho. Ngakufundela mnguni ukuthi la ngizuma mina ishayina. Umuntu ekumele abe nenkinga. Mhlambe yedwa yilo lelo shayina. Hey, hayi mina. Lungile thola lenkunzi bese ngisho nje ukuthi uhambe ubheke la ngaphakathi ungazi uthola ezinye ispin plate. Hey, lapho. Hey. Kuyomela nihambe libheke lona. Hayibo. Hey, ngilinyisa mina nginongoloza mina. Ngithole lenkunzi mina libhoda umkhonto lelishayina. Kodwa kumele beseduze kwami la ngeke. Kumele bekhona amathola sendiya. Lapho. Hey, lapho. Lalane ngamasosha omkhosi ngelejana. Sizizonke ke inombolo manje aseyisabela no sniper. Indaba kamakhwezi iphelile. Sasibhedlela lo imbambo iphukile. iBig 5 emqeqeni iphelile indaba yakhe. Aw correct. Leli jele silwele nani la? Sasebenza bonke olayini la. Inombolo ibuyile manje isabela nalo ndoda, correct? Correct. Wena noma kushayelele ukuthi uMountain wase 26. uMountain uyalanda? Correct. Wena njengoba uStone Yard, la 26 uStone Yard wena uyagqoma into abezimhlophe, correct? Correct. Nangempela. Correct. Yizo masosha. Correct. Search. Up. Search. Up. Dismiss. Correct. Ngazodlala le chimpanzee la izophezula zonke inamba zalo ndoda. Hey nakanye ngayifela lento le akazi. Ukhona amathayina ke ngoku ngeyifubi. Ngoba Hayi boy, sesino Jackie Chan manje la. Uboshwe nini wena? When are you boshed? Hey, I'm talking to you. When are you boshed? Wena fuck. fucking sire again. Fuck off here. Hayi ngithethe isigqoko. Yeah, sanibona. Inkinga zami ziningi kakhulu. My phone screen is just broken and I cannot touch the upper parts of my phone. And if I check my bank balance, kuyabheda, there is no money. And I need cash injection immediately. That is when I thought of Pocket Broker. This platform has an option called Altrade. Altrade allows you to open a trade without risking your own funds. And I decided to place the Altrade.
Fortunately, it's ended in success. I just made the profits without risking my own money. And even if it didn't end in a success trade, my balance wouldn't have changed and I will just have made an invincible loss. This honestly felt like a plan B in my pocket, something I can rely on when I really need it. Even if Altrade is not available, I can do social trading, where I simply copy trades from professional traders. I just follow their strategies. It just makes the decision so much easier. And if ever I get stuck, there is support desk inside the app. I can ask anything about withdrawals, deposits, anything that might get confusing. And the cool thing, when you want to cash out, the withdrawals are fast and commission free. And let me place another trade without using any Altrade. I ended in profits again. Now I have the money to fix my phone. And Pocket Broker has a referral program called Pocket Friends. If you invite a friend, they make a deposit, they will get 100% bonus on their first deposit. Plus, they will get a cancel loss of up to $100. And you will also get up to $100 on your balance. Guys, if you want to try it for yourself, follow the link in my description and get started right now. Don't forget to use my promo code THANDO AUG3 to get 100% bonus on your first deposit. Remember guys, Pocket Broker operates under a government license from the FSCA, which means they must follow strict laws to protect your money. This license also applies to South Africa. And remember guys, verified accounts protect your funds, which means no one can withdraw your profits except you. And they use 256-bit SSL encryptions, the same standard used by major banks. Ngithe namhlanje ngifuna usuke eduze kwalongoloza. Wena ngoloza. Le nto ayimayelana neShayina. Lapho ayishayina lani angisabe lo shayina ngakutshela ngathi iyangizuma le yampunde lapho Yakubamba ngejabujabu nje. hayi mina hayi no ungani baba? Nongoloza nale iShayina. Ibambishisa thole lenkunzi. hey lapho Ibambishisa. hey lapho Kwethu. Shayina man hayi you remember last time me wena meet Nongoloza. Hey, I wanna today no fighting in front of China. No fighting in front of China. Me, you, friend, me, I know you. Long, friends. Okay. But I tell you, I don't like people touching my bank, okay? Oh, yeah. Next time touch me again, I can assign you again. Okay. China. I know, touching bombs. Yeah. Okay. Okay, we're good friends now, okay? Yeah. Uzohlala lapha mate. Number 8, Salate. Okay. From China. Me see you, I see you. Wanye bova. Hoybo, me China. Wadla Nongoloza. Kokona mbonqo. Tholele nkunzi. Manana. Yes, good. We saw the story of some post of Babylon since it's Goma and Tabet in so. Hayi man, big fight ngeke mfethu. Umpisi uyajima nami ngishawa iChina lapha. Hawu, ushaya iChina lani manje? Sikhona amaChina manje. iChina lifikile naselimbulele ngenduku la wena umpisi uyajima. Waste energy. Ushawa iChina wena. Ngishawe iChina. Bengingedwa nje bengizokwenza njani? Liphi lo China? Imaka, awulisabi iChina? Ngingasabe iChina mina ngimngaka uyangazi nje. Ungabaza amandla ami wena. Awulisabi iChina ngempela? Ungabaza amandla. Awushaya iChina? Ngigunya. Imaka, konke engicabangayo yazi. Konke ezokwenza kodwa othi ngiqale ngentabankulu uqala ngibona ukuthi lento engicabanga izokwenza. Shosho awulisabi iChina? Ngizolishaya iChina mfethu. Hayi, ngiyakuthenga mfana wami. Hayi. Bezodlala amaChina. Likushaya kanjani iChina wena? Ntabankulu, mngani wami. Bova bhalo besathi bethetha nami waniphazamisa. Nikuphazamisa ngani? Bebethetha bethi ngoba imini ozothetha la. Bova intoni ngqa? Lalela mfethu, hey ngibe necebo la ngalicabanga mfethu yazi. Angithi ulibonile iChina leli lisanda kufika. Lina negora zami sengifuna ukuthi ke la
ngikhandela indlela ukuthi ngizoliphendula ijele ngilenze ngenye indlela ngifuna ukukhanda ukuthi kube ne-prison fight ke manje kuliwa ngithi ukubone koboyka lapha emamovini uthola ukuthi kuyaliwa kuyashayana lalela into ezokwenzeka ngikhatha ama-China ney'kora zami lezi mfethu into ezokwenzeka kufakwa imali ibhejwe ngapha nangapha izosiza leyo nto Bubhanqa lento uthethayo buvukuvuku nje. akubona ubhanqile le ndlela engizozenzela ngayo imali mina kuliwe wonke umuntu abheje la kube khona wena mfethu Mina ndingenaphi kulento yonke oyithethayo ndingenaphi ila ungena khona impela nje uba ngizikona ngifuna ukuthi uzongibhekela ukuthi bathini obhala dudu uzokwazi ukuphasa leli cebo hayi bhofa ndawuxelela bobhala odudu abayithetha into engekho ngeke bandazise nonsense le yakho. ngeke kulwe phela bona kuzolwa bona labe ngibaqhathayo bangenaphi manje wena inkinga yakho unomona wena uyabona sengizoyikhandela imali manje usuzongitshela wena ufuna abantu balwe babethane wena ububhizi ukhanda imali ubhalele ufobhofa. yes into engifuse kuhamba futhi la wena ngaze ngibiza ikora zami wena uzobulalisa abantu. ngiyahamba ngaze ngibiza ikora zami la yes ngaze ngibiza ikora zami hamba la ukusalayo nje futhi bayathanda abathandi leli jele ngiyaliphendula kuzoke kuliweke la ejele ngiqhatha kabi kyanyiwa manje ayikho into engizoyenza. Hey madoda amhlophe njani? Correct bro. Ya bafethu plan lalelana ngiza nezinye indaba la ayithi ngiyayazi movie yaBoyka nyambuka uBoyka ngithi yes uzokwenzeka la ekhaya ke namhlanje la ejele ke bafethu kuzoba ne-prison fight namhlanje ngo-3 ngicela nje niphathe imali bafethu ama-China azobelwa nama-Big 5 ami ngicela niphathe imali hlanganisa imali kuyabhejwa lapha bafethu kuyabhejwa kuyawina ukuthi ubani ozowina ubani ozodliwa namhlanje ngo-3 cela nenze njalo ke bafethu kuzodlala uBoyka ke namhlanje. Hey madoda ngo-3 ngingakhohlwa bafethu kuhlangane lapha e-smoking area kuyaliwa kuyabhejwa namhlanje ine-prison fight okay ngo-3 bafana singaxabani. Correct. Prison fight yanike manje. Umangobese Yakathe. lalela kuhlale kushiwo kuthiwa ongaphili kuyahlola angizwa eso sikhathi sesifikile ke nakwena uyazi Mangobese sengihambe bonke abantu abahlolayo bayayiconfirma lento ukuthi izinto zami zibheda nje zibhediswa wena ngokuhlezi ungidumisela ngamabhadi wabona apho umuntu ethe musha sha ahlale ebukana nezinqa zomuntu omdala usuku nosuku. Hey Mangobese ngithi lalela ke ngikutshele mawukuthi mhlambe ingoba ubuthemba ukuthi uzohamba uyongreporta kumphathi bese ngiyatatazela lalela fike egcineni ke manje ngithi fusak Mangobese ngizwe ngithi fusak Mangobese usungahamba uyongreporta mawuthanda ngiphelelwe umsebenzi lalela ke sengiready awuphele umsebenzi muphele uyabona manje sengifuna ukuthi ngivele ngife once nolokho ngifaka kancane engathi ngiphethwe ile sifo. Ngeke ngiyakubona ukuthi uyangithesta wena lalela la yabo le ndaba le izokwazi ujele lonke imkhuba yakho Mangobese ngithi angisenandaba ngisho ungayikhiphe indabeni ngisho ungabhala ibhodi lele libanjwa kanje labantu abavotayo uhamba usho ukuthi ugatsheni unecala fusak Mangobese uyangizwa angisenandaba lalela la uzongibona kahle uzobona namhlanje. hey hamba uyomtshela manje ngamane ngikuphelezele umtshelo kwalo mphathi wakho uthi uthi ngiphume ngapha. Uyabona ke baba bana ngiphethe China ke. Lalela sniper mina ngiphethe i-Big 5 la mntu engavuna ingadedeli kuyanyiwa la 100 pounds ayize la kumina imali asipeshe yimini masuwinile uzolithatha hayi ibizeni bafana Big 5 lengithembile ibizeni bafana ayize bafana. Right! We are about to go down. Stand together. On my right, I've got the man from the Big 5. 165 pounds. Yeah. On my left, I've got my boy Ushing Shangushi with 179 pounds. Guys, no cheating. Fight fairly. Right? Hey, you face each other. Fight! It's a very Big 5 now. Let's go. Hey, come on. Lalela shaya lo muntu siphethe imali enkulu uyazi ukwazi ukuqhavuna singadedeli mfethu China lo muntu lokhu ngifuna mfethu Keep it up. Hit him hard. Yeah. Shashanini. hey
Thatha umginqe phansi lo muntu bese ngiyacela thatha umginqe phansi lo muntu. Inkulu le mali sifake la. Sheshe, ja, I want my share. tonwami. Ching ching chong chong chang. Mali khona, tonwami. Okay. We are about to have the second round. I still have the man from the big five. I never got shing shang chang shung. It's the second round. Fight! Chinaman! Fighting! Yes! Fighting! China! China! Hey, Baba, I want my share. Chinaman! Yeah. Sheshe. Okay, no problem. Share me. Anytime, sire. You see, as long as you're here, we still gonna make a Yeah. make a lot of What my share? Give my share. That's for sure. Okay. And 200 behind it, huh? Okay. Sure. Sure. Get a lot of them. Okay. See you next See you time. again. We're gonna Okay. Yeah. Excellent. I got you. Bese benga uzosnayile lijele. Ngivukile manje. Awusnapha kayi-1. Take umshayina. Mfethu. Hey mfethu. Ngiyangazi nesithunzi sami kanje mfethu. Awukazi nehlisi. Ushawa iChina manje wena. Asiwona nama Big 5 thina. Ubonile ukuthi imali engakanani lapha ewestekile yama Big 5? Uyibonile le mali esisebenzela kanzima ngakho uphinde uzoshawa iChina phambi kwabantu. Kuyaphoqa ukuthi kuzofanele ngijiphi liphi lona leli Big 5 njengoba usuwedwa nje. Ya usesibhedlela. Usesibhedlela kanjani wakwezwa ukuthi iBig 5 liyagula wena? Usesibhedlela ngoba kwenze njani? Kodwa iChina lelana bhova mfethu iChina lelana. Lo muntu unokhung fu lo muntu. Hey ukuthi unokhung fu ngithi uyabona ukuthi sigora kanganani thina shakwa sana. Uyabona into ezokwenzeka kuzofanele niqinise la ejimini nini. Nizoqinisa ejimini otherwise ningakwenzi lokho. Ngiqhumisa ngempama mina nje. Kuza kodwa lento yempama uqhumisa ba ngempama. Hayi Fethima ngiyayishola mina phela fanele sibuye sithi zama ukunyana. Ama boundaries. Yeah, siba ama boundaries. Angithi phela uyazi ukuthi sama Big 5 mfethu. Lungile ke dismiss awambo gym mfethu. Hambo gym. Yes. Angcono bengiyibambele mina leli China. Yazi. Futhi uthi ngibona. Oh, hey, what do I shine now? Hey, hi me, I congratulate you. I won. Good fight. Yeah, hey, Okay. how you bump, kick them. Hey, Baba Mura for the shine. Hey, when best. You know there's a kung fu. Oh. Chinese kung fu. Hey, boy, he mag, weapon we shine. Me, want you. Nongoloza teach kung fu. Okay, Hey. what is your kung fu? Yeah, uzolaka. Okay, no problem. Ngempela true. You have two. Oh, hayike. Asivele siqale imfundo yeshayina khona manje. Start now. Stand now. Oh, Yeah. okay. Stand that side. Oh, Stand that uzolaka. side. It's supposed Hey, it's okay. about Every day knees. might be like this. Take it up, Oh, down. oh, Oh, hey, you're looking like a what did this? Okay. Now make it this. Okay. Okay. Every day morning, you might be making your leg nice. Oh. Like this. Understand? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Understand now? oh. Hey. Touch my body before I tell you. Don't touch my body. Don't listen me. You bastard. You. Hey, fucking bastard. This one. Hey. Sula wena. Oh, mfana weshayina.
Hayibo. Wena mfana. Hey, ungisa lo mfana madoda. Hawu, hey. Senginika lokhu uyanidumiselani. Man. Bekuzokwenza njani mina? Kubhakishile na ukufa lokubovu qhubhu. Hey. Hayi, lama ngathi sengadlula nje umcoca. Sekunginikile ukufa lokho. Hey, kungfu. Hey. Hayi. Lungile kodwa kubhakishile ukufa lokho. Say